UMnqobi Yazo usephenduke inxusa lakwaChery okuyinkampani ekhiqiza izimoto. Bamnikeze imoto yohlobo lwe-Omoda ekhandwe ngaphansi kwakaChery, kwathiwa akayidrayive imoto engakaphumi. Uthi mayesho le moto uyena yedwa osayidrayivile futhi uyena yedwa osanayo lapha eNingizimu Afrika. Ene-ke ngane zakwethu, into ithi ayibe nje la, yabona loo nto leyo. Uqhamukile usheli la, uCherry wasuthi Mnqobi nali iOmoda. Akekho sekwayidrayive eMzansi le moto le, akekho sekwayidrayiva. Bathena Mnqobi awuqale, awuqala ukuyizwe, ayikakaphumi kwakuphuma kodwa iyeza. Usungalandela-ke nawe ube wesibili. Buka lana, uzwile, ngidumise ngaphandle ngane zakwethu, ngidumise ngaphandle, ngiyinkunzi malanga. Oh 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 oh, sukanini madoda, lalela. Hello Cherry. Yes, I'm here. Uyamuzwa? Yeah, open all the windows for me. Opening all windows. Yes, it's hot in here. Hey Cherry. I'm listening. Open the sunroof. Got it. It's opening. Yes. Uyabona, bese niyangithakatha. Bese niyangithakatha ke njalo. Akekho eMzansi odriver le moto lena. Bathe ka Cherry ayiqalwe yimi. Yes, kodwa nawe phela usungalandela masiphumi la, kaphuma wamanje. Ayithakathana, ivale mfana.